bakhona abantu cha wena ngakho lokushini mina that's why ngibuza ukuthi kunani bakhona abantu omzana lokushini yebo abaquka ikhindi yes vela yes amantombazana amanomzana mamela wena ukuba intombazana kuyokuthi ugqoka ini ngikhuluma ngabantu besilisa abanomzana hayi abekho la elokushini hayi and ababhuti bala elokushini ba weak. Let me just be honest. Ubona amantombazana amaningi agijimela abantu bangaphandle ithi ngabizi bagijimela abantu bangaphandle because ba stand abubhuti baselokishini ba weak ubhuti waselokishini angazona nani 15 estradini esi1 angacabangi. You understand? Abafana baselokishini ngisho noma usuna 7 uhlezi ubraba yes brabani I will in a sense of growth awukhule lokishini sanibonani babukeli bethu emakhaya igama lami ngemina ngokwazi ngokansele ngiphuma phansi le enkandla mahlatha mnyama nginamukela ukwazi inseleni his opinions podcast lapho sikhuluma khona ngezinto ezithinta impilo nangokukhula nje nangokukhulisana as abantu empilweni nezinto ke mhlawumbe eziningi ezithinta impilo nobunjalo bayo mhlawumbe ngabe ithinta uthando noma ngabe ithinta usiko impilo nongabe yinje ekuthiwa mhlawumbe ingakwazi ukuthi ibe nesandla ekukhuliseni umuntu omnyama noma umuntu esiphila naye emhlabeni ofisa ukukhula inkulumo zethu esizobe sikhuluma ngazo ke akukhona ukuthi mhlawumbe njoba zimbono yethu ayipixate that's why sibiza ngama opinions because ungaba nalungelo lokuphikisa uphinde futhi uvumelane nathi la uvumelana khona futhi mokuthi unalo ufuna ukusiphikisa noma usiphe nawe yakhe imbono you can always comment lapha ngezansi kuma comment section and don't forget to subscribe and press that notification button so that uzohlezi uinformeka ngama topic wethu namhlanje angihambi futhi ngedwa ngihamba nomvelo umfoko Magwaza uphuma phansi le enkandla kwesaka Magwaza kanti behind the scene ukhona usisi wethu uNomvuyo kaMkhize khona la Fosloras Magwaza uyaphila ngana wethu yebo mfethu ngiyaphila ngibingelele ku team ngibingelele nama viewers emakhaya sicela nje nisifollow bafethu nikhulisa ipage nisubscribe lapha noma ufuna uqasha istudio nje lapha inap lapha uyakhona ukushayela mhlawumbe umfethu uzoyisha inamba efonelayo na umfethu uyaba uMC izinto ezinjengalezi mina ufuna umqasha nje engikhulumela umfowethu Magwaza qinisile nemqashe siyafisa nisupporte kuningi sokuphethe bafethu kunjalo uqinisekisa sine studio la ekhaya which is kuthiwa iNap Studios or iNap Films siyakwazi ukushintshela isetup kube isetup oyifunayo ngalendlela onoyifuna ibe yiyo siphinde futhi sikuseshele ngendlela ehlukile wena ezwakhomodatha wena which means usinase studio siphinde futhi sibe na music studio umculo istudio sethu sisebenza nabaculi abaningi kakhulu sisebenza noMzukulu sisebenza noMjolisi nealbum yami iphuma kusona istudio sikhona la ekhaya sibizwa kuthiwa iBryce Sound Hub ekhona nayo la ekhaya sinama cameras mawufuna ukusiqasha emshadweni wakho sine sound sina zonke izinto which is bazobhala labafana nalabo abahlakaniphile la ngezansi aba-editor yonke le information which is name number yonke into ngiyabonga kakhulu for Magwaza ukuveza leyo nto kuyasho ukuthi somabhizinisi umvelo bafethu so hleze ethola amathuba ukuthi aveze ukuthi athengise kanti ke siba available kuba o-MC nongabe nini nongabe kuphi and at the same time is available mawusidinga nangezinye izinto ezithinta impilo itopic ethu esikhuluma ngayo namhlanje itopic ebaluleke kakhulu noma itopic engazi ukuthi mhlambe abantu abaningi besilisa abaye bekholelwa ekutheni baneqiniso bona umuntu mayeneqiniso mhlawumbe ushadile noma unomuntu omaqondana wakhe ethi mina iqiniso lami ukuthi ngithi mangishela intombi ngibe nginayo umuntu enginaye le ntombi mina ngivele ngiyitshela ukuthi mina nginayo unkosikazi njengoba nginayo unkosikazi ngiyethemba ukuthi uzo-understand futhi nayo njengoba futhi ngiqome nginayo unkosikazi izokuhlonipha lokho yenza izaba zokuthi kuze kungaveli nakancane kumakoti wami ngaleyo ndlela engisuke ngenza ngayo ngisuke ngenza ukuthi ngibe neqiniso ngisuke ngifuna ukuthi into zami mina zihleleke mfoko Magwaza uyavumelana lo nkulumo njalo inkulumo ejule kakhulu le bayasha abantu njengoba besho and kulula masingakhuluma eqiniso kulula ukuyibeka from the side like a side chick ukuthi no nginomuntu ekhaya but kunzima ukubuyisha ekhaya ngoba sikhohlwe lento yokuthi iqiniso liyayiveza egcineni ngoba kukhona okwenzakala kuzogcina kufika ngapha ekhaya kudathu kwaziyo so ukukhuluma iqiniso ngempela before sifike lapha ekuthenini kubalekile ukuthi ushe ekhaya but masikhuluma iqiniso nangendlela izinto ezenzeka ngakunzima ukushe ekhaya
ukuthi usuthola iside. So ishuthi iside enelungelo lokwazi ukuthi wena nentombi unomfazi. Mina ngikholelwa khona ukuthi mangabe esune sengikwazi ukuye ekhaya ngiyosho kusho ukuthi sengithathe isinqumo. No, awusho ekhaya. Ushitshela ikhwapha ukuthi wena nonkosikazi ekhaya. No, ikhwapho kulula ukutshela. So uyaphasisa lokho. Ayilitshele. Kungcono abantu besifazane bayakuthanda ukuqoma iqiniso. Bayakuthanda ukuqoma iqiniso umtshele nje and umenzela kube lula futhi mangabusho ukuthi ngiyakubona ngoba wenza isikhathi akuwena wenza isikhathi osukushela. Ukuthi othi yena ukuvezile ukuthi uyayishaya ngawo. Yabo and then wena thina silula ukuthi sirespond especially mombona na ukuthi imuhle. Uthi yena ukuvezile ukuthi uyayishaya ngawo and then wena usuyabona ukuthi uyakuthanda and then mase uyamtshela ukuthi kodwa nginomuntu. Kulula ukusho lokho. Kodwa kunzima ke manje ukubuya ngapha ke manje ekhaya uzosho ukuthi sengithole iside. Okay. Ngisathi ngiyaya lapho. Mhlawumbe asibuze iside lomuntu osifazane. Singabakhulumeli. Khabazela. Nakho ushelwa insizwa la. Insizwa kaMhlongo. Ekutshenziswa uMhlongo ukuthi ngikushela nje mina ngina umuntu osifazane. Uncamela ukuthi kutshele noma ungazi. Sanibonani babukeli. Mina ngibelieve ukuthi ngitshele bhuti. Because if I ungitsheli then I don't know what I'm facing and ngizothatha amazipho ngwafake ngizitshela ukuthi usungu wami and ngizolwela into ekungeyami. So mawungangitshelanga ngizolwa. Kodwa mawungitshelile ngeke ngize ngizolwela ini because I already know ukuthi kunama boundaries. There's somebody that I still need to respect. I cannot over. Ungamqoma umuntu nomuntu. Noma wakamqoma umuntu nomuntu. No. Akazoyiqoma indoda nomuntu. No. Ungamqoma. Maybe akwayiqoma wazi. Mhlambe ngeke ngayiqoma yabona lapho right. Mhlambe ngeke ngayiqoma. Awazi. Yeah, now it brings me your point just brought me to something ne. Uthole umuntu angakhulumi kuwe ukuthi kwenzakalani ubone ngezenzo zakho ukuthi ngathi kukhona lokho kukhona kodwa akafuni ukuveza kuwe. Ubona ngani akasakhulumi nawe the way ebekakhuluma nawe ngakhona akasakuphi attention akasakunaki unesikhathi sakhe makafuna yena ukuba nesikhathi sakhe nawe. Ukhuluma nawe mina ntambama akakhulumi nawe. To a point ukuthi azaphendule i-message yakho 2 weeks later uthe good night 2 weeks ago uzobuya athi good morning 2 weeks later. So you understand ukuthi ibhlungu kangakanani leyo nto leyo ngoba ikulimaza wena umuntu wesifazane ngaphakathi because wena ungene kule nto leyo uzitshela ukuthi ngithole umuntu azange abe clear ngama intentions wakhe kuqala. So hence I say I believe ukuthi ngitshele ukuthi ukhona umuntu ukuze ngazi ukuthi ngesikhathi thizeni angikhulumi nawe. But we cover lento le on both side side angazi noma ngibeka kahle we cover where uyashelwa wena for ukuthi ube iside nanokuthi umuntu wakho uthola iside wena ukhona. So ukhavele ukuthi will you accept if umuntu wakho eqhama ethola iside ezokutshela nanokuthi wena ke uyiside uyatshela ukuthi une-main. Angeka mina owami ukuthi ayindlela yes ayinto engakutsheli ukuthi nomuntu and then now we main sengizokutshela ke manje ukuthi ngithola iside like ukhave leyo part leyo ngithi yasazi isivalo sechampagne masiphuma kanjani nginjalo. So angeke kuze kulunge but ukuthi mina uzongitshela ukuthi unomuntu omunye ngikhona. However I believe ukuthi kungcono ukuthi wazi kunokuthi ungazi because kunezinto esibhekana nazo thina abantu besifazane kunezinto eziningi ezahambayo la ngaphandle. Kunamantombazana asebenzisa imithi, kunamantombazana anama spirits abhedayo nje. So wena uba sengcupheni yokuthi udobhadobhe zonke lezo zinto lezo because you are in the dark. You don't know ukuthi kwenzakalani ngalomuntu lo muntu wenza izinto emntwini wakho uma ehlangana naye kunamantombazana asebenzisa bazibiza angazi izini bazifaka endaweni lezi kuma vaginas wabo ukuthi bajabulise or benze umuntu ukuthi akuthande. Angithi leyo nto leyo mayibuya kuwe ayibuyi njengento enhle ibuya njengesichitho. Okay. Igcina ilimaza bani igcina ilimaza mina because at the end in the long run it could happen ukuthi ubaba ngishiye futhi yena self. Uzongishiya ngani nginesichitho manje sengiyamdina ngiyamnukela ngenye into mina manje. So but the information yakhe ya contradictor. Understand. You willing kuba iside but you not willing ukuthi kube nomuntu ozoba iside ku relationship yakho. I don't want a side. If I'm gonna be there I need to be alone. So manake ufuna ungamqoma umuntu nomuntu? No. Wakwamqoma umuntu nomuntu siphindele lapho kule question.
Probably. Yes. Okay. Umuntu wesilisa ngangichaza lokho ngesikhathi sikhuluma last time ngakhona ayanda. Ngathi mina umuntu wesilisa wonke unomuntu okhona. So ayikho umuntu wesilisa uflothayo. Ngifisa lokho mamkhiza ukuthatha ufaka ekhanda lakho. Nani babukele emakhaya. Ngifisa la nithatha nifaka emakhandeni. Umuntu wesilisa mayekushela akafloat. Akekho umuntu wesilisa umfica ngempela ukuthi yena bekuvuka vale wesishimane udoloqina. Akekho umuntu wesilisa onjalo. Ngicabanga ukuthi futhi esikhathini samanje sekunzima kakhulu. Ngenxa zokuthi ungakwazi ukuthi umuntu wesilisa uthi uthandana naye, uyitshela ukuthi uthandana naye yedwa. Ufica ukuthi khona omunye makhwapheni othanda ukuthi mhlambe lelo khwapha lelo ufuna ukulwe ikhwapha elisamaqondana ngayikhuluma leyo. So le nkulumo le engiyikhulumayo ngiyamfuna mina umuntu wesilisa even nani emakhaya ngiyamfuna umuntu wesilisa yena ozokuma noma phumelo balana la kuma comment futhi uma ena indlela ukuthi athathe number yethu noma athathe information yethu noma abhale number yakhe lapha ama comments ethi ufuna ukumela abantu besilisa abawodoloqina ukuthi yena wakwashela intombi engenantombi ngempela yayikhona noma yena akazajolela umuntu wakhe noma akamjolela umuntu wakhe akabhale lapha kuma comments. So lenkulumo lesifuna ukulungisa iphutha eliningi elingahleli lapha abantu besifazana abaningi. Abantu besifazana abaningi bahlulwa ukubekezela ngenxa zabantu besilisa abanamanga. Abantu besilisa bakhuluma amanga ngempilo zabo bethengisa into engekho. Ngokuthi ethi umuntu wesilisa akume nje cace kuvele ethi yena nje uyiphethe kahle. Ukuyiphatha kahle kuhlula umuntu wesifazana uyindoda ke uyini. So kodwa umsele lapho mozoyibuka ngalendlela yokuthi if usanda asifani sabantu kunalento ezikhona kodwa kuthiwe ukubamba amatoho. Kodwa asifani ke sabantu kuyenze ukuthi usanda ukuphuma kwenye relationship and then enqonda nayo ukuthi ngalezo sikhathi anginaye ngampela umuntu. Utheni vele kumena? Kuyenzeka. Wena manje uqhamuka kuma comment manje no nseliyenzeka lonto. That's why ngithi kunalento yokubamba amatoho esingayibiza ukudate. Yes. Ngolimi ukubamba toho ukwenzani? It's like a rebound. Yes. It's a rebound. Ukuba rebound is after you uhlukana nomuntu uthole umuntu ukuthi ukhiphe lo muntu uphinde uthole omunye umuntu until uzuzizwa ukuthi sengiright manje sengaqala ngifuneke manje umaqondana. Angifuni ke mina ukuthi siloku siyihloniphisa sibiza ngama rebound sibiza ngokushaya idlule ngani. Umvelo abantu bambona lapha ku screen. Inkulumo engizoyikhuluma ngifuna ukuthi igcine izwakala kabi ngoba sinabantu. Okay. Iqiniso lelo. Okay, yes. Yabo. So eqinisweni eminyakeni edlule umvelo engakabi nayo umuntu. Umvelo akakaze wahlala angisho lokho ngoba ngimazi ukuthi ngagcina ngihlala naye ibhola emakhaya kudala ngo2010. Kodwa eminyakeni yonke ngingasamazi kuswa 2011 kuyofika ko2018 19 la ngicathi siphinde sahlangana khona 2019 no20. Nginesiqiniseko salapho ukuthi umfowethu yonke leminyaka le iphile akakaze waba nentombi eyodwa empilweni yakhe. Ziphendulele ngifaka lapha amagama akakaze waba nentombi eyodwa empilweni yakhe. Kuhlukana ukubaleka kwazo. Kuhlukana futhi nama position abawahleli. Njengoba ngisho nje ukuthi le nkulumo mina ngiyimela nasenkantolo. Ngiyimela nasenkantolo. Nongabe uvuka udoloqina weshimane. Uthi uhlukene nentombi uhlukene nayo. Isuke ikhona intombi osuke uyibeka iqhulu. No. Phela umuntu esifazane nje akubona mina I'm always surrounded by guys. No, akusho ukuthi umuntu wesilisa. Askis. Marang, I'm always surrounded by guys. And I know guys who've stayed iskhathi without umuntu azitshela ini ngisafuna ukuzipholisa. I know. Uyaphika na vele nda. Now uyaphika. Ifana lento leyo ukuthi nina ninokufunda impilo ngabafana abanifunayo. Nifunde ngabafana ukuthi umfana uyiphatha kanje ngabafana abanifunayo. Umfana okufunayo vele wena mamkhiza angeke akubonise ukuthi umfana unjani. So that's why ezoqamba manga ethi anginamuntu aniqamba manga uyakufuna. So niyanifunda impilo kubangani benu ko male based. O male based obvious male based ohleze efihla ukuthi kunala kancinza khona.
kanti ubonisa ngathi uyi-perfect guy ngenxa zokuthi ngolunye usuku unethemba lokuthi ngolunye usuku lomnyango wempilo yakhe yokuthi masevele ngena ngekhona ezoshadlula yabo. So lento sikutshela yona iyiqiniso. Asisho futhi ukuthi iyiqiniso ngahlala nqotha usukubambelele sofaka amazipho yabo njengoba igolile ngaka iNatal ingaka iFree State ingaka neBloemfontein ingaka angeke ngitshele mina ukuthi mangene efonini yami kuthiwa ngisingle ayikho intombazane engikhohlisa ukuthi mhlambe uhambani ake kuthiwa mhlambe ke anginawo amaqondo ngoba sisaphila impilo yomaqondana yabo at my age kukancane ukuthi anginayo potential. And ukhumbule bamkhize ngisho ngakuthiwa ungihethe kanjani siyahlukana manje thina the way esimove on ngayo yazi njani ngadata mengisafuna umuntu during the process ngadata ngisho nabantu abawu10 before ngifike kulo muntu engimfunayo but angistop ukuthi sengizothi manje sengifila sorry for mina bangithile ngiyaphola akukho lo thina siphola ngendlela ungamani uphola unentombi ayikho lonto for umuntu ngicela ukubuza ukuthi manithi niyaqhubeka are you talking about having sex in the process of everything or it's just khuluma nje emafoni angithi for thina iqiniso ukuthi konke kuqala enganukweni qala emehlweni ya umbono uthi ayiwazi wapaka lo so that's why during this process the chances ukuthi uyakhona kulabantu abawu10 obadlulayo before uyothola lo S12 the chances ukuthi uyakhona ukuthola aba right abawu5 ubadlule aba right for wena ubadlule ungababoni ngoba healing process but we don't call it healing uyadlula uyamdata lo nihlukana nixatshiswe izinto ezobala ngomhlambe usacabangana lo yabo uqhubeka until iziphelele lento le yaluya and then that's where uzokhona kuba stable ngoba indoda esukiza kuwena mayizohlala izohlala nje yes mayingena kulonto idecide ukuthi ngizohlala futhi ayinge advice abantu abakhomba simaceleni ukuthi uyazi ukuthi indoda inokuhlala ihlale ngaphezulu kokuba wena wenza kabi kanjani ihlala indoda ihambe ngaphezulu kuba wenza kabi kangakanani ihamba yabo. So now ngokwetopic yethu esikhulumayo ukuthi abantu besifazane bathi bacamela ukutshelwa before bengena ebudlelwaneni. Yes. So mina sengiyabatshela ke bonke ukuthi bonke abazi ukuthi mebeshelwa izidlo umuntu okushelela umshado noma ukushelela ukuthi ube maqondana wakhe noma ukushelela ukuthi nibe nempilo ephathekayo naye kufaka ekhanda lakho kujule ukuthi wena uzoklina imess ebikhona noma yini uzoklina imess ngoba sekukhona wena uyiklinela wena. Umuntu wesilisa uyakhetha kuba ichoice yakhe yempilo akasefuna ukuyiphila nawe ukuthi mina njengamanje this is the life engifuna ukuyiphila noma sibanibani lempilo engifuna ukuyiphila angeke ngikhiphe abantu abathanda ukuzenza ukuthi bebe serious empilweni yami ngoba senginayo umuntu oserious. So ukunokuthi ukhiphe laba abangakuhluphi esibabiza ukuthi phela indimba zokugcina empilweni yakho ibona labo ongabakhiphi ukhipha labo ongazothi phela bafuna ukuphazamisa laba ngathi bazenza serious ubakhipha baphungule masusala nalabo engazothi vele abahluphi kakhulu awukunje uyincinza zakho nje obeshila umvelo yincinza zakho lezo nalezo. But kwesinye isikhathi kuyenzeka futhi ukuthi sishaye isikhathi endodeni ukuthi njengamanje isikhulile ukukhula kusho ngokukhula ngokweminyaka noma ngokukhula ngokweminyaka kuphela in fact but ngokukhula ngokwempilo nokubheka impilo osuyikhethile ukuyiphila nomuntu wakho mase ukuthi ayinoma ngincinza angingabe ngisancinza sokohlana nanendlela kunkosikazi wakhe nomuntu wakhe akenza ngakhona iba na indlela yokugada iphinde iguide wena as a man to always ukuthi uhlele usendleleni but still noma uhlele usendleleni uhamba nawe uyibona izinto ngoba wonke umuntu wesilisa kunento akayithandayo ngomuntu wesifazane ayikho indoda ethi mayihamba emgwaqweni nongabe umfundisi engayiboni izinto ezinkulu thina seyibona izinto ezinkulu seyithanda mase sikhetha nje ungayehubhi lezi zinto ngoba sesiyazi ukuthi cha thina sesinelisekile ngalo esihamba nayo. So nongabe umyeni wakho ukushadile mugade noma edriver kudlula intombi enhle wena umuntu wesifazane wayibona kuqala ithi masuyibonile masumnyokoloza lokuthi uyibuka kanjani if akayibuka uzoyibona intamo ukuthi iqinile ifuna ukubuka umfice driver ubona ukuthi uyiqinisile akafuni ukuphenduka yabona ikhathe eziningi yabona mina nginokungaphenduki ngimbheke umuntu engembonisa imuhle ngiqale ngibheke lo ngihamba naye mangifuna ukumbuka kahle lo muntu osifazane ngithi kodwa amantombazana ayaqebheza naho ayawayithanda amantombazana phezulu kanti ngifuna ukuyidesa ngifuna ukuyibuka kahle le ntombazana noma ngithi awazi ngayifanisa lengane le kanti ngifuna ukuyibuka kahle. So basically lento le yokuthanda amantombazane nokuthi lento le yokuthi umuntu wesilisa ngampela inature iyiqiniso. So wena ke mawushelwa indoda ithi inomuntu enaye
ngicabanga ukuthi nina ungakuthathi njenge disadvantage lokho but ikuthathe njengesikhali sokwazi ukulwa ukuthi unqobe unless khabazela mangizophinda ngikubuze before sikhuluma empela mangizokubuza wena mawungena ku relationship ukukhona ukuthi ungenele ukudlala noma ungena ku relationship ufuna izinto zonke vele ihambe kahle maybe you wanna be a main chick. Mina ngifisa ukuthi ngibe a main chick because angisiboni isidingo sokudlala, my age doesn't allow me to play around. Okay, good. Even though ngutshela ngithi kunomuntu still that's a case, that's a case if ngiyavuma ngithi ufuna main chick kodwa mara ngithi ukhona yabona manje i disadvantage yalento ukuthi already ukhona main chick, so mina mangizongena kusho kumele ngingenele competition, angeke ngize ngingenele ukuthi sengifuna uku upgrade to main. No, mina into engifuna ukuyazi ukuthi mawungena ku relationship mina ngifuna ukuba main chick. Yes, yayizwa ke mvelo usumtshelile ke lento bazana umshelayo ukuthi wena nomuntu osifazana othandana naye, yes, futhi lo muntu wakho umaqondana futhi nani naye inkinga emshadweni nezinto zeni zonke ehamba kahle, ungaqambi nokwaqamba manga ukuthi uzulu kuyihlupha, usho njalo umfoka ugulu ukuthi yena akalokho ehlupha nokuyihlupha ukuthi izinto ziyabheda kanjani, usho nje iqiniso nje obali njalo. So now uyabonana ukuthi uzotshela umuntu osifazana ongafani noma Mkhize uzokamukela ukuthi kunomuntu kodwa futhi deep down isiphupho lakhe nesifiso sakhe ukuthi ebe main chick. So now uma usutshela lo muntu osifazana ukuthi wena noma qondana awuboni ukuthi ufaka umakoti wakhe engcupheni noma ufaka main chick engcupheni ngoba wena iqiniso lakho ukuthi wena ngifuna ukuba neqiniso mina mfokansela mina ngineqiniso mina nje vele ngayitshela lento ukuthi ngingumuntu ngiyengibeza bafethu ethi mina ngineqiniso mina ngineqiniso vele mina ngayitshela lento ukuthi nginayo umuntu, but leli qiniso lakho awukho la ulibona ukuthi limaza khona umakoti wakho. Liyamlimaza depending on uhlobo labantu oshelayo ezindoda, uyalazi na uhlobo labantu oshelayo ezumjida nje uyazi ukuthi no uhlobo labantu esifazane engishelayo, but umuntu we sometimes phela uhlobo lo based kwi physical appearance, but asiyazi inhliziyo yomuntu ngoba kuyi risk ukukhuluma iqiniso, kuyi risk ukumtshela umuntu ngoba especially umuntu nje obesho nje bamkhiza ukuthi aim kusuka ukuthi vele ufuna ukuqualifya ukufika la kuma group stages. Yes, so usengenza noma yini ukufika lapha phezulu depending ukuthi yena umuntu onjani. Yes, that's why izo count ekuthenini uhlobo labantu oyakulona onjani. Yes, so now asesithi uhlobo noma ngicacise nje uhlobo before siphambili kunohlobo olithakathayo umvelo ufuna ukusho njalo, kunohlobo lomuntu osifazana oluzalwa nje ugogo thakathayo futhi mhlambe nje ubuhlangana nalo njelohlobo lomuntu osifazane eqeda vele ukuthakatha umfana wabantu lamdlisa maqeda imali emdlisa lo mfana wabantu umfana akasezomshini sethanda lentombazane izoba toxic kulomfana nomfana maqeda bemali alwe lentombazane mhlambe lo mfana mhlambe egcine ehambe eyophalaziswa mayiphalaziswa athi hawu kanti lentombazane bidlala ngama ishile lentombazane aphindele kumaqondana wakhe lentombazane vele ifika inyoka elihlazana icela upoison icela ushefu wena mvelo uyishela lentombazane mawuqeda ukuyishela lentombazane iyaqoma usithatha phi isibindi esingaka sokutshela umuntu wesifazane ukuthi wena unomuntu udayise ngobambo lwakho noma ngomaqondwana wakho umdayisa kumuntu ongamazi umthembelani lo muntu wesifazane ngaka uzumthembele kutheni yena mhlawumbe akukho okuthile akangakwenza ukufaka umuntu wakhe engcupheni. No, intention sometimes siyawenza ama mistakes sizama ukuthi sithi siyafixa kanti siyabulala sometimes because mo ibuka lento leyo ukutshela umuntu inokufixa inokubulala ukutshela umuntu inhloso yethu amanje damani ngazongifakazela mhlawumbe nama viewers emakhaya ukuthenini mosu kumtshela umtshelela ukuthi engabi nehope yokuthola umendo mokubeka nje ukuthi kunomuntu uyabona umjida mengabe esuke ngena show mesuke ethathekile ngempela kuwena uzomfihla kwesinye isikhathi mhlawumbe uzuyibambele wena mase uyambuza but mekutshela nje efika kuwena unokuthi mhlawumbe ufuna nje ngoba ukhalelile ufuna nishayane and then iphele lapho yabo usuku inhloso yakho kahle intention yakho isuku ingekho okuthenini awucabangi to the extent yokuthi lo muntu ngenzeka afayithele i-top sport but usuke umtshelela ukuthi no relax wena siyayishanela mina nginomuntu ekhaya without considering ukuthi lo muntu ngenzeka ayifayithele lento le igcine iwin. What if abanye abantu besilisa bamtshela umuntu wesifazana enqaza ukuthi ufuna ukuthi nje ngifuna ukuba neqiniso from the first go kanti iqiniso sokulikhuluma ulikhulumeleni ukuthi likusize one day ngoba uma uqamba amanga usuqamba amanga kumuntu othi vele noma engangibamba noma enganangibamba nganginandaba
but wena ngizwa manje ukhuluma ngendlela ukuthi lo oqamba amangakeni lo osuku nethemba lokuthi mhlambe khona la ngaya khona phambili nempilo, but futhi kunenkulumo enokuthi uma ukhuluma iqiniso kumuntu osifazane ngenxa zokuthi ubheka ukuthi ungaya phambili naye nempilo. So iliphi kahle kahle iqiniso lisebenza kuphi ama ngasebenza kuphi? Angithi ngeze ukubalekela ekuthenini nasemajiteni kuyenzeka agcine senza lezi zinto because ulidwa izinto ezithize. Akukhona akuzona kuphela ngiyavuma ukuthi most of the time amajita agcine sefika kulezi zimo afika kuzona ngenxa yengane most of the time. Ngeke ukubalekela lokho. Kodwa kuyenzeka ke khona ukuthi ugcina azafika lapha ngoba uthola ipeace lapha. Yabo ilapho ke asuke eyiswe ungaphatheki azagcina efihlo ngoba uyabona ukuthi lana angisena show manje lapha ekhaya noma ikusasa lisekhona noma likhona egcine efihla kuloko mefika lapha loyana na udlala ama games akhe because uyazi ukuthi lo muntu lona memfice le ndlela yona uyazi ukuthi lo kahle lo muntu ufuna lento le aveze lonto lo muntu ayifunayo and then lona agcine sefihla lapha ekhaya. Kaningi especially amajita aqhamuka ekhaya ahleze bafihla bagodu basemakhaya. True. Ebe happy nalona basileke lapha basegulenze vele ethi siye home affairs bashada. Kodwa kumele shade lo sekhaya usashada umuntu. So kahle yinto enkulu esingazothi i-weakness yomuntu wesilisa okuhlule kuyiphatha kwakhe. Yini le esingathi iuqhophololo enza ukuthi aqamba amanga noma akhuluma iqiniso kodwa ebe nomuntu wesifazane. Inkinga yomuntu wesilisa akaqamba amanga ngoba uyaqambisa ukuhlupheka nayo inkinga yabo. Bayaqamba amanga ngonakale lutho. Umuntu wesilisa aqamba amanga. Awaqamba amanga exakekile. Awaqamba amanga. Umuntu wesilisa uzongalikhuluma iqiniso kufanele ngabe alikhuluma. Aphinde futhi aqamba amanga kufanele ngabe ukhuluma iqiniso. Uyabo? So lento lena kumele siyibuke ngendlela embili. 1, umuntu wesilisa mevumela ukuba yiside. Siyeke manje iside umuntu esifazane sisebenza. Mevumela ukuba yiside kabili. Of which ngicabanga kuyafana nokuba esifazane. It's either ufuna ukuyidlela nje. True. Unomuntu wakhe ayihambele. Yabo. Akusho futhi uma engabe eshaya namhlanje usezokudela. Usengaphinda abuye. Ufuna ukuyidlela. Okwesibili, if umuntu wesilisa, abantu wesilisa kumele understand bane pride. Mevuma ukuba yiside. Okungenzeka ufuna ukukhipha imail. Kuyenzeka phela intombi uyibona day yaze yahlala esigxotsheni intombi. Inhle futhi le ntombi uyibona ikufanele to that extent yokuthi weya lo umunye umuntu ukuthi ayimfanele. The aim ukukhipha umaqondana. Yabo uthothi ubone nje intombi enhle ngoba intombi phela mengihlangana naye emall ingafake iringi ngokwasegoli emakhaya ingafake lento ekuthiwa udontash utshodo noma yini angazi bayibiza ngani kwezinye indawo. Yes, udontash. Mengawufakile lokho isign yokuthi iavailable. Mengafake iringi ngokwasegoli isign yokuthi iavailable. So mase ngishela ke singitshela ukuthi nomuntu ngeke ngiyeke ngenxa ukuthi thena kunomuntu unless umuntu ngiyamazi. Kodwa lesikhathi namhlanje kukhona ukuthi ushela intombazana ngempela ukuthi enamuntu. Amantombazane ke wona afani nathi kwazi. Thina sinesibindi sokusho ukuthi ukhona umuntu. Wona if into you ngeke azasho ukuthi unomuntu. Yona kuyi opposite yethu. Yona kuyi opposite. Banokusho mntombi. Amantombazane. Awunakusho amantombazane. Mina ngiyibona ngathi amantombazane. Kudepend ukuthi ifila kanjani ngawe ngaleso sikhathi. No usuke efika ubuserious bakho. Yes. Mezoqamba amanga ethi unomuntu. Kanti esikhathini esiningi suke ufuna ukubona ubuserious bakho. Ethi unomuntu enganamuntu ngoba ufuna ubuserious bakho. Cha bakhona abantu ukukhuluma iqiniso phela ngoba ekhona umuntu. Kodwa nje esikhathini esiningi umuntu mekuthandile lo uzothi hayi ukhona umuntu. Uzuzobona nangokuhamba kwesikhathi ukuthi lo muntu wahleze nesikhathi sami. Lo muntu ngamfonela ngamthola ngamtexta wangiphendula. Ila usuyofunda kwezakho. Usuke ngasholo ukuthi wena usuke ngasholo ukuthi ungabi isicefe. Like usuke ngasholo ukuthi wena understand ukuthi angeke umthola ngesikhathi asifuna. But Mtsele ibuyela kulela point lami ekutheni yini ukuba nomuntu. Ngikhulume ngamatoho siqala iconversation yethu. Abantu besifazane bamanje futhi akulazi la emadrobheni. Akufani nabasemakhaya mhlawumbe bayakwazi ukabstina leso sikhashana esithisi. Ukuthola ukuthi umuntu metha kanamuntu. It doesn't mean ukuthi akalali namuntu. It deep to that extent ukuthi if etha kanamuntu akekho umuntu osifazane ongakutshela ngibamba amatoho. Man yazi kuno siswethu futhi sisebenza naye la ku2 nomvuyo kaMkhize. Angazi ukuthi una 12 years. 12 years how many? Ngina 12 years ngisingle. Uthi man ungayijaha ngiyeza. Uthi una 12 years.
Bengisafisa ukuthi ngolesi sikhulume naye kodwa sikhuluma naye behind kubhlungu ngoba ngifisa noyikhuluma udaba ehlala la phambili abantu bezombona kahle. Nginqena nje umphikiso namvela. Angayi ukuthi ngimphikise ngoba ngingamkhola kodwa ngisone nama questions. Mhlawumbe siwabuza lama questions ukuthi lo 12 years esingile. Usike indlela. Yini uchazithi ngoba sifuna ukuthi una 12 years wagcina have sex. No. Okay. Awuyichazeke le. I stayed 7 years and then I tried. It failed. And then 2019 I tried again. You tried what? A relationship? I try my relationships. Mana mvela. Una 12 years usingile. Yes. Kodwa 2017. I don't count. Yabona kwazi mangaqedanga nawo 6 months you are not my boyfriend. Ungakombi nasestradeni ungahamba utshela abantu ukuthi uyangazi because mina according to me it was not that deep. If we never reached ilona 6 months it's not that deep. So you are not even counted as one of my partners. Angukubali nokubala. Ngingakuphula ngizoqhubeka futhi uchaze isitori sakho. Mina ngihlezi ngitshela ukuthi phela mina methayana umuntu ngithi mina ugazi nangishuthi ngempela. Hayi kodwa manje mana so bona kuhlukene mebethi yabona bona mebethi 12 years anginamuntu ungathandana akasho ukuthi akashani namuntu uyini ngo 2017 ungayibulalanga la 12 years waqala wabala kabusha 2017 No. Why? Because as long as it 6 months it didn't even take a year. Man, why 6 months is requirement? Mina according to me 6 months umuntu uphila usutsulale naye ngawo 20,000. Yeah. Ususoza amasasa amaningi ngayo uphithiphithi futhi suke futhi nanokumuva in nalo muntu lo kusuke sekukhona. So but mina it never futhi lo muntu loyo usuke ngaseke position engenziwanga suke but honestly mina ngiyazi ukuthi ngicabanga kanjani angizasicabanga ngokufana opinions wethu awafana ngithi so mina according to me if we never reached it mark ka 6 months you are not my boyfriend. You don't have a right to tell people that uyangazi ukhe wajola nami ukhe wahlangana nami ngokocansi because according to me that doesn't mean anything. Azange ngibe rooted in the relationship. So now you tell me as your new boyfriend ukuthi wena una 12 years wagcina ukuthandana noma wagcina 12 years wagcina uba nomuntu ukuthandana. Yes. Ne? Emveni kwalokho kuyahamba ngiyafica izithombe zakho ne boyfriend yakho izithombe sezabhalwa ke lapha na sithi 2018 iboyfriend yakho ngo2018 itete emhlani nikuyi parachute iqabu lentamo sengithi mina yasifundula lesithombe ngithi mina what the fuck sengibuya kwena you counter back now ngithi mina ngiyaqala count sengibona manje 2018 lo muntu nangu ube nendoda yakhe manje ngiyajula ngezinye izithombe nilele empetheni nivele emashiteni ni right niyahleka niveza amazinyo uyabona ukuthi kunento eqedwe ukwenziwa la leyo nto siyenzani manje kumina ukuthi umuntu wamqamba manje why would you want to keep evidence of something you not sure of? No, it's not evidence uyumfana. It's not the evidence from you. Oh, from the guy. Yeah, from the guy. Kunama algorithm mhlawumbe ufana wayigcina izithombe manje ngiyadata ku Facebook mangithi nangu unomvuyo and ucommentile la kulama post ka lomfana ku 2018 or 2019 and wena ungitshela ukuthi lokho wagcina ukujola ngo 2012 lokho wagcina ukujola 12 years ago kodwa manje ngiaccount ama 9 relationship beni happy la it's just that phela mina ngibena isikhathi sokucount ukuthi benisikhathi esingakanani ngiya understand yabo mhlawumbe ngithi ngiyadlula ngibona umunye futhi ka 2019 athi ngicela ukubona ka 2017 ngiphinde ngibone umunye futhi ka 2019 ukuthi hayi man bethi hayi bufetha usho lo nomvuyo ukuthi bebambana noSipho mfethu abantu phela account to account yo 6 months shuma mina sengivusa ama boyfriend awu 2 ngangitshelanga ngawo. But mina ngiyamtshela umuntu ukuthi ngidlulephi ngadlulapi so I don't hide my angifihli ama relationships wami. So uno 12 years u12 years unjani ongabi ku serious relationship okungabi ngeke ngize ngithi ngibe nomuntu obambekayo ethi ngibeke kanjalo. Okay, yeah abengenayo umuntu obambekayo. So uyamtshela umuntu ukuthi hayi bengibamba yeah no because yabona mesihlangana manje mamkhize manje sihlangana yiko bengiyicizelela le yamatoho ukukwazi ukuthi abakutsheli to be honest mawuhlangana nomuntu manje uzomtshela ngo12 years asibe honest ukuthi angaze ngithandana nomuntu for the past 12 years uzosho njalo because most we are into details manje ukuthi ububamba amatoho most ladies abasho ukuthi bebebamba amatoho because ukubamba itoho ungahambe eclubini manje la eWhite House
uhole because nani niyahola kunalento le ekhulunyiwe last ukuthi yeah thina abantu besifazane siyakhuluma thina we don't hide anything about ourselves because we hoping ukuthi kusasa mawuzona nami you don't do the same things that were done to me. Yeah. So the reason why I would give out that information is because I'm expecting you not to be a 2-minute man ungena uphume. Okay. I'm expecting you to stay. Angithi so ngizokutshela amaqiniso, however I disadvantage at the same time nalo yonto leyo because you are opening up yourself to the world and you're not sure ukuthi lo muntu lo ama intentions wakhe ngawe. Yes. But now Magwaza usu shelile ke intombi maqedwe itshela le ntombi le ukuthi wena unayo umuntu osifazana and lokho kwenza igama leqiniso ngayibuza lo question. Now why don't you go then and tell your wife ukuthi mama ngisenginomakhwapheni ukuthi wenzele abantu ukuthi bebe in two pictures bobabili bebe prepared ngokufana nomaqondana wakho akwazi ukuthi ebe safe ukuthi azivikele engozini ezayo. So ukuze naye kuzobe isinqumo sakhe so ukuthi since usinomunye makhwapheni let me use a condom so that ngizozivikela esifeni let me go ngiyokhuluma nomama umkhokheli anginike iswasho sokwazi ukuyivikela emoyeni let me go ngihambe nami ngenyangeni yami kulo muntu osifazana mengishanga ichithe ibuyele emumva. Why don't you tell umaqondana uthi umuntu oneqiniso ngaleyo ndlela ukuthi ukwazi ukutshela makhwapheni ukuthi wena nomuntu oserious kodwa uhlule ukutshela umuntu oserious ukuthi senginomakhwapheni? Kunzima lokho kushuthi sesingabe sesipromote lesithembu lesi sak TV lesithembu esingaloboleni. Okay. Kushuthi sesingabe sesipromote sona. Mongabe nje ngifika ngeqala inkulumo sengine side and then uzongibuza imibuza ngithi so athina ama intentions zakho ngeside. Kungani ukutshela iside ngomkakho uma ngana ama intentions ngeside? Angithi ngishilo ukuthi deep lendo to that extent ukuthi the way wena oyanalize ngayo you going now deep ukuthi after somtshelile awazi ukuthi ngenzakalani ngayo actor kanjani but most umtshelela ukuthi lo le side yes uyitshelele ekuthenini mhlambe abantu bayakhesha mfethu abantu besizwa nabanqena ukuthi after kanye usushayile I love you manje uthi akaze nisho nanokisho lonto le akaze nishela nanakushilana kwesinye isikhathi seko no I love you manje yabo kanti manje uzama ukuyivikela kwa wena kuyena lo before sifake i-third party okumuntu wakho uzama ukuyivikela kwakuyena lokuthi engathi egcineni ukwazi wafika la nami wangishiya kanjalo. Kuyasizana ukuthi engakhethi momtshela akusizi but akusizi kodwa uthi mawusuhlehla as umuntu understand kangcono then ungamtshelanga. Okay. Yeah. Usekhethile wena usudecide ukuhlehla uneshwe engakanani ukuthi angeke azame izaba zokuthi ungaphuma empilweni yakhe ngoba uya understand ukuthi uhlehla ngenxazi kamaqondana kwathi if wenza indlela yokubulala amaqondana ngeke uzuka-avoid lapho. That's why so kanjani ungcono vele uhlehle ngokuthi umalile nje ngoba i-relationship ayisebenzanga mhlawumbe sale nemibuzo kunokuthi uhlehla ukuhlehla kakho kube ingane abantu eriskini because njengamanje kufana nokuthi uneRopi Bank ngihamba nawe ngangitshela uRopi Bank ngibona ukusubaleka kodwa mina ngishiye emuva. Yeah, so why ungangeni nomfazi wakho uma kuthiwa yabaleka naye uma kuthiwa uyabaleka ubaleke naye uyabona ukuthi manje usubaleka kulomuntu oyingozi mhlawumbe uzuyamblock na kuma social media kodwa umblockile kuma social media umfazi wakho uyaqhubeka ustock umuntu wakho uyaqhubeka wenza izabe ezithile uyaqhubeka. Remember ukuthi lo muntu lona unendlela yokuthi uyakwazi ukuvakasha endlini yakho mhlawumbe mayivakasha endlini yakho afika atshutsha amaphenti komfazi wakho atshutsha impahla zomfazi wakho mhlawumbe ukuba umtshela umfazi wakho bezokwenza indlela uthenga ishiya impahla zakhe ngoba usiyazi ukuthi nalo muntu wesifazane onokuvakasha empilweni yakho. So now uma wena usuthi ubaleka owakha akazi ukuthi manje seniyabaleka nanibalela umuntu wesifazane but umbuzo wami nawo ukuthi momtshela umtshela uthi yini le ndaba le ufika nayo. Let's say usuyafika nawe indlala uhleli la na uhleli la uyayibika le ndaba le yini ligama le ndaba le kanjani le ndaba kanjani indaba ungayibiki specifically ngomuntu othile uyibike nje ngendlela ukuthi uthi mama mina as umvelo angithembekile mina as umvelo nginezikhathi zokuhluleka empilweni ukuyibamba so umama ngiyacela mhlawumbe ukuthi khondlela kangayivikela ngayo ayivikele umama kukhona inyanga kayihambayo akaqala ngidlise manje umama kukhona indlela ukuthi njengamanje kunemithi ekumele ukuthi ayigcaba ayiqinisa akayenze ngoba mina
uhambo lami selingenzeka nje lungithathele ukuthi lungiqoqisa abanye abantu besifazana abazobuye bezohlumeza umama ngoba mina abantu besifazana bebengiqoma ngiyabatshela ukuthi wena ukhona. Okay. Akuhlukile nokuthi ngidlise. Angithi phela vele wena kanti ubabikelelana abantu besifazana. Le nkulumo yami ikhuluma ukuthi mina ngiphikisana nokuthi lo omshelile akangatshelwa. Iphela inkulumo yami lapha ukuthi angifuna abantu bukele bengizwa kahle emakhaya ngisangana. Akekho vele umuntu wesilisa ongahambe oyiceba ukuthi uyajola. Futhi akumuntu wesilisa ongasho ukuthi yena akadliswa. But mina into engishoyo ukuthi ikhwapha lingatshelwa nje ukuthi kunomaqondana. But manje ke kwazi mengisho lento leyo kuthenini the aim at the end ukwenza sure ukuthi into ethinta ngesandla sakho awumushi. I-aim at the end lokho. I don't think even in terms of ukushaya angazi mhlambe samajita asifana. Ngeke umshaya umuntu omzondayo nongamfisela okuhle. Ngeke umshaye umuntu ofisa ukumbona engekho right kusasa. So njengamanje le yakho iya protector umndeni wakho nawe endlini. But lo muntu lona mekhamba isikhathi because the reason why ngamtshela ngoba uyazi ukuthi onakusasa naye uyayidlulela nje kwiside. So ngoba ungayitsheli nje the day ama chances ukuthi itholele yona maningi. Ngoba kade sikhuluma nje iqale sikhuluma ngesikhathi sokuthi mhlawumbe uzongatholakala late akakutholi late. Yes. So ama chances ukuthi agcina izibambela yena maningi. Mase izibambela yena kade ejethwe email because basically uzobe ejethwe email because akazi okunye yabo. Mongamtshelana mase itholela yena ngibone ngathi damage izobe inkulu kakhulu. Ikubani damage? Ikuyena. Angithi wena uyenza yonke lento le. Man ekulo unendabano nekhwapha maselibambe. Kumbula kwazi. Ngibuyela back epoint lami ngisho ekuthenini wonke umuntu nomuntu ohlangana naye i-aim yakhe akukhona ukumbreaka lo muntu. Okay, sure. Yes. So wena mongamtsheli uprotector wena uprotector nefamily yakho nezingane zakho nomfazi wakho. Yeah, true. What about her? What about her? Because ekugcineni awufuni ukuthi wonke umuntu wesifazana ohlangane naye kube ukuthi uyakuzonda. Even though ungeke ukavoid ukuzondwa abantu, but awufuni na kube lo muntu ukuthi wonke umuntu nomuntu wesifazana ohlangane naye uyakuzonda. Mvelo. Yazi ukuthi ukukhipha i-friendship afterwards after the breakup. Because mawuzo sabu ukuthi uyakuzonda, kusho ukuthi wena you still wanna continue with that person even though you understand that thing sure. When ufuna ukuthandwa wena wenzela ukuthandwa you care about my feelings and the guys I know don't care about your feelings. They hit and pass. Ukuthi uzosala unepain ayifuni yena. Abantu besifazane ekhabazela bamncamela umuntu obe yinjo kwangempela. Yes. Because if uzokuza nokuthi wena umuntu wesifazana awufuni ukumetha ama feelings because umnika inkonzo embi. Yes. Yabona so ufuna ukuthi noma umshiya abe nama questions ukuthi ungishiye kanjani umvelo. Ngoba mina ngizocabanga ukuthi kusho ukuthi lo sendlini akajabulisi. Mina ngiyakujabulisa. Yes. Yayibona leyo nto leyo. Bese na kula ungipha khona indlela yokuthi ngikwazi ukungena phakathi kwe relationship yakho naye. Kula ngizofike ngimoshe khona yonke into. Izanya kugogo. Wena ke umuntu wesifazane kuzokuphatha kanjani ekuthenini ngifike nje ngangasho lutho. Kungcono mina ukuthi ngingasho lutho. Sengisho kuyena umuntu wesifazane. Ukungakhulumi ku right ku wrong. Ukukhuluma nako ku right ku wrong. Ku right kuphi? Mawukhuluma ungitshela ukuthi unomuntu at least ngiyazi ukuthi kunama boundaries. I know when to call or I need to expect your call, not for me to call you. Angithi mele ngazi ukuthi mawusendlini ngesikhathi thizeni akumelanga ngifone mele nguphi isikhathi nomndeni wakho angithi even WhatsApp usenda umuntu edansa nje and nasengiyabona ukuthi usefuna ngumfone uyayibona leyo nto leyo uyayibona ama boundaries la uzothi umuntu osifazana ayothi uphikisana nawe nawe indlela yakho omunye umuntu osifazana uzokuthi mina ungangitsheli ngomuntu wakho because uzongenza ukuthi kube nezinto othi mina ngingazenzi. It's fine. I understand you might have umuntu but don't tell me about umuntu wakho. Umuntu wakho kuba umuntu wakho phuma kumina ngomuntu wakho mina ngigirlfriend yakho. So angifuni ukuthi ngolunye usuku ukuthi ngithi ngikufonela ungitshele excuse ukuthi ubunomuntu wakho ngifuna ukukhuluma nawe. Which means lo muntu osifazana uthi akunamthetho la kule relationship yethu. At the same time la nginandaba ukuthi wena nomuntu. Already loyo muntu loyo sekalungisa indlela yakho engena kuwe. Exactly. Nanokuthi uyiqiniso bafethu.
afike bekhona ama rules la wabekeza indoda aqala ukuba ungagcineka ama rules mangabe sekukhesha wena ndoda yeah ukhesha wena ama rules ayasebenza if kusakhesha wesifazane as soon as ukhesha wena ndoda ngoba uyazi ukuthi ukujola kwendoda kunento ezimbili mhlawumbe ijola ine problem kumfazi wayo engakayi identify engakayazi mhlambe iproblem yokuthi umfazi wayo akamhloniphi akangiphi isikhathi noma uyahluleka ukungenza indoda empilweni yakhe so ngize ngicina ngijola ngokuthi vele nami nga identify problem ukuthi kungani ngijola so the moment uthola lezo zinto kulo muntu omunye wesifazane that's a moment where you start catching feelings now you feel more secure and safe when you have this another woman in your life but at the same time indoda iyakwazi ukujolela inkani ukuthi ngoba nje bengikhanukile so ngihappy umfazi wami yonke ihamba kahle and leyo ndoda ke leyo can always hit and run. Yabo? Yeah. So there's no time ukuthi mina ngathiwa ngilo ngikhetcha. Nanokuthi futhi ku hit and run ngeke ulokhu introduce ukuthi nginomuntu. So for the fact to introduce ukuthi nomama it's because wenzela ukukhuluma iqiniso. Yileli iqiniso likhuluma once nje umuntu wesilisa ukuthatha ukuthi mina yena nomama azi ukuthi akukhona ukuthi ngenqazo ukuthi mhlambe kube nama boundaries. Kune possibility ukuthi khona into akayibhekile kakhulu kuwena mhlambe khona iqiniso akazama ukuthi wena later stage akucela ukuthi singakwazi ukuba sesithenjini. Enye into ebuhlungu ngayo yonke lento le. Enye into ebuhlungu ngalento leyo ukuthi angithi uyangitshela ukuthi unomuntu, ngiya understand ukuthi unomuntu. There I go and decide to have umuntu omunye owami because mina ngiyazi ukuthi unomuntu wakho so now I'm gonna have my own person. Angithi? Yes. Manje ke ngicela ungitshele, have you ever felt pain yokujolelwa ikhwapha? Ikubuhlungu mfana. Kubuhlungu. Manje uzichinja nobuzo. Kubuhlungu ukujolela akuyona into enhle. Yabona thina ezamadoda sinento yokuthi ngazi ukuthi wonke umuntu osifazana omuhle ngawo wethu. Uyazi ukuthi kuba buhlungu nasentombazaneni owazi kahle ukuthi umakhelwane futhi akwazi uyishele futhi akwazi ubonisa ukuthi uyilandelela kodwa kukhona nje ukuthi intobazana kamakhelwane grand kana kamakhelwane masubona nje umuntu mfana manje sithandana naye kuba nakho lokho ukuthi awule ngathi sijola ngempela kube ngazi ukuthi ungazofisa ukuthi uyihleli linde wena awule ngathi sijola ngempela madoda yabo so bonke abantu besifazana abahle siyifisela thina noma sibafisa ubabona bese empilweni zethu mhlawumbe uBryce angayifakaza le yonke into enhle la empilweni siyifisa ngazuthi ngaye yethu sifisa ngathi ngaye yethu but ngenxa zokuthi uyazi ukuthi angeke ukwazi ukuba khona bonke ukwazi ukubekezela nokuthi wamukele yena lo oyedwa osumtholile yabo so now indaba iqala la wena njenge out iba neqiniso kuwe not iqiniso kumuntu osifazana ongayimisele ngalutho ngaye because for the fact ukuthi wena usufuna ukuba transparent kulo muntu osifazana umxoxele ngekhaya lakho nangumfazi wakho nangengane zakho ubeka ifamily yakhe engcupheni but wena iba neqiniso kuwe ukuthi kungani ngijola ukwenza ukuthi noma ubanjwe umfazi kube lula ukuthi ushiye so but now I think ibuyela back to leli point ebengisho if uneqiniso kuwena like to what extent because la umjolo ufaka abantu ababili awufaka umuntu oyedwa uzoba neqiniso kuwena ngokuthi uyazi ukuthi hayi ngeke ngikheshe la ngeke ngimtshele futhi umngami ngoba lana ngikho serious kwayena lo ngeke ngimtshele ukuthi nginomngani avoid ukujola nabantu abama wife material ezindoda okay so ngicela because manje mawuthola abantu abanjani kanje yabona nje mosuna umfazi noma usuna umuntu okuthuma maqondana noma usuna abantu mhlawumbe ubona ukuba ama potential empilweni yakho uma ungafuni ukusithola ukuyidilemma yokungazi ukuthi uthathe bayeke bani avoid nje ukuthi ujole labantu so uhambe namavarlosi laba abahamba nomoya bathi kwazi angithi thina ezabantu besilisa siyalazi uhlobo labantu besifazane soshada nayo yabo so ungangabe itype yami ongashada nayo but ikhona umuntu wesilisa ukubona wena as itype kunabafana baselokishini abangafuna impela amantombazane thina afake igate akasho nje kahle ukuthi wewe ufamjule nomfamjuli wami abafana basemakhaya abathi mina ngithanda intombazane selokishini kanti intombazane selokishini kunomfana wayo oselokishini oyithanda yabo so kunamantombazane akhuluma ngohlobo oluthile actor ngohlobo oluthile enza ngendlela ethile ehambisana nami mina ngiyathanda amantombazane angathi awasemakhaya that's the fact intombazane sekhaya nje mina vele iyangidida but ke kwazi kusekulelo point lelo
because njengamanje uthi ungajoli nentombazana etype engaba wife material engaba yes ungadlala umuntu engadlalwa ngayo because I have seen other guys like abadata abantu abathi abafana every time a date nje udate ngobetha abantu abathi abafana ulanda abantu abafana into eyi-1 into ubona ukuthi labantu laba kuhluke mhlawumbe ukuthi i-complexion but labantu bayafana ngoba unomhobholo kunomehluko hlukanisa ukuthi wena ufuna ikuku noma ufuna ukudlala ngama potential abanye abafana shuthi uzogcina udla into engayona ukudla okudlayo ngenxa yokuthi amantombazana nje mvela siqala amantombazana ayahalisa maningi mangithi mina ngengikano intombazana selokishini angisho ukuthi angengilala intombazana lokishini futhi angiyithandi mina nje khona itswebhe inzima ezi obastard intombazana lokishini nje ngibona ubastard ke inhle lengane le yabona ngize ngithi Bryce inhle lengane mfana siyibabaza so2 but ukuthi ngithi yinhle ngazi deep down ukuthi angeke nje ngishade akufiki lapha ekutheni uzubona ngiyazazi angeke ngishade nalokho cause ngiyamazi ukuthi uqala angeke afike ekhaya kithi so ibanga indaba ukuthi ehleze ekhaya so ibanga indaba ukuthi akhe emakhaya so ibanga indaba yemali yami so ibanga indaba ukuthi sakhe umuze ekhaya uzofuna ukuthi engakhe esedolobheni engiphilisa impilo iyo scrish kanti nangiyena uscrish yabo so labo ke akuwona ama type engingawathatha ngwenza abafazi bami angeke ngiganwe model angicacisa ngengiganwe mina model so mina ngifuna umuntu wasekhaya umuntu onganaki nakunaka umuntu oswenka samvazi so basically you saying monga usunomuntu as soon as ubona uqondana nongathi ufana nomngazi uyabaleka nje uma sukushare yabo so ngenxa zokuthi lo muntu wesifazane uyizwakala olimini inkulumo yakhe ukuthi ayingeke lo muntu wesifazane uright so wena masuqhubeka ushela lo muntu loyo umwastele isikhathi ngoba iqiniso lakhe vele ukuthi akukhona ukudlala wena wayomdlalisa ngoba naye uyabona ukuthi ulo hlobo lomfana amantombazana ekhaya afuna abafana basemakhaya angazi uma bungakwazi lokho abazali intombazana ekhaya nje izitshela nangeje ngithanda nomfana amathathu angeke nje ngithanda nomfana ngithanda nomfana ufaka ikhaleni yabona intombazana esekhaya le ngiya understand kodwa kunalabo abangathi bahlukile ngazi or mhlambe sebayenzwa izikolo lezi abangena kuzo mhlambe mabaphuma kuma matric baye kuma tertiary those ones they don't want abo fanboy bafuna usho amantombazana asuka semakhaya agcina afunda mhlambe wahamba e-university makafika ku-university ufuna abafana abahlakaniphile abafana akasabafuna aba-fanboy laba abuya nawe uyawazi umvelo lamantombazana sasifunda nawo sesikoleni ikhuliswe ekhaya sorry mvelo mfethu ikhuliswe ekhaya ingiya ngakithi kodwa nathi bafana bangakithi besingayifuni because besiyibona ukuthi hayi lona if izanzi zami ukuzenza ngcono asibafundi nabasifundisa nabazama ukuzenza ngcono angibeke nje kanje thina nje abafana semakhaya sikufuna ngathi izami ukuzenza ngcono uma kuyishowe akube nje ishowe lami yabo so angifuni ukuthi kube yishowe mase kuzenza itheku mase kuzenza igoli yabo nabo abawafuna amabhinqa bethi ufika ukuthi yazi yahamba ngaqoma ngamuntu ekhaya ngoba isho kahle nje mina ngeke mina ngiqome nje mina usipha ibhinqa nje kodwa kunede kufika umfana waseMaritzburg ezofunda ngakini isimqomile kanti umfana waseMaritzburg uyisigebengu yabo so akhona vele abantu bazasikhulene nawo anjalo emakhaya akuya ngama preferences but amantombazana amaningi akhulile emakhaya azekutshela ukuthi mina ngithanda nomfana ongayi umZulu kahle yabona nje intombazana eqoma uWiz kungabe intombazana lokishini uWiz babukeli bethu umjito osuthayo obonayo nje ukuthi nkosami isono senkosi engeke nje standard bethu nentombazana ngempela hardcore sekhaya hardcore bafuna thina abantu madoda namavoice aqinile bafana ngazo impela uthi mawukhulumisa ukuzwakala futhi izithuka amantombazana asemakhaya afuna leyo nto leyo awafuni mfana ogcina ngathi amphathe so nawe ke mjito avoid mfethu ukuthi uthi ubone ukuthi wena uhlobo lomuntu osifazana odinga ukuthi ukushade lukanje udlale ngalo lo hlobo lolo ulale nalo maqedwe ulishiso ukuthi khona omunye osekhona so you only date for a reason ethile emothanda nomuntu othile. Yeah, I think I've heard something like that from omunye umngane waseBay. Yeah, esho khona ukuthi yabo umjida akufunakala lento yokuthi ushele intombazane uhlobo lomuntu wakho. Yeah, akufunakala. Esho lokuthi akufunakala. Ngoba ngimpaphazamisa lento le. Mara nathi thina amantombazana selokishini manje sesingenwe isibhinqa ngithi manje. Seka amantombazana selokishini athini sifuna abafana abaseThekwini abaphansi lenquthu kayikayi bababiza ngamagama wegodi zabo ngithi
why bafuna labo bantu labo? Because they can see ukuthi they've lost control of themselves. So now they need a man who's gonna be uzoma aqine, because mawuthi uyabheka la elokishini mhlawumbe uthola abantu abalula for wena who can labo ngabamameli. Akunabantu vele elokishini. Akunabantu. Kunani? Hayi kunani? Cha, bakhona abantu. Cha, wena ngakho elokishini. Mina that's why ngibuza ukuthi kunani. Bakhona abantu elokishini. Yebo. Abaqoka ikhindi? Yes. Vele. Yes. Amantombazana. Amanomzana. Mamela wena. Ukuba intombazana kuyokuthi uqoka ini? Ngikhuluma ngabantu besilisa. Abanomzana. Hayi abekho la elokishini. Hayi abekho. And ababhuti bala elokishini ba weak. Let me just be honest. Yes. Ubona amantombazana amaningi agijimela abantu bangaphandle ithi ngabizi. Bagijimela abantu bangaphandle because ba stand. Abubhuti baselokishini ba weak. Ubhuti waselokishini angazona nani 15 estradini esi1 angacabangi. You understand? Abafana yes. Awu in a sense of growth. Awukhule elokishini. Cabanga sebathi Mike una 78 ngaleso sikhathi. Mina ngiyamncamela ubaba wasemasabhabseni. Ngoba unesense ukuba umnomzana enyanga, yabo? Ubaba nje ubaba waselokishini, umuntu unomnomzana elokishini. Yabona so? Baba umnomzana. Baba makaphumi ngegate, baba uyazi uziphethe, baba uziphethe njengomZulu, even though even though angakhulelanga emakhaya, but ukhulela khona elokishini. Wase Orlando East. But guys si conclude sithini lana mina. Mhlambe ngifuna ukuyizwa kahle lento, not ukuthi ngifuna ukwalulekeka, ngiphethe kahle kabi. So ngifuna ukuyizwa le kuthenini so umuntu akangatshela. Sesivala wena. Ngithi mina umuntu wesifazane ihleke neteke lakho kodwa. Umuntu wesifazane ongayimisele ngaye, ungamtsheli ngomkakho. Ungamtsheli ngomaqondana wakho ngoba ubeka umaqondana engcupheni. Uma sekunephondo ukuthi utshela ikhwapha noma lo muntu omshelile ukuthi kunomaqondana, it's because kukhona inhloso nazo ngaye. Hamba uyotshela nomaqondana ukuthi usunomuntu osumtholile ngoba wena uzama ukukhanda isithembu. Uma usikhanda isithembu sakho sibalansiseke lesithembu. Yebo, angisho ukuthi umaqondana ngoba nakho usumshadile. Umaqondana ngoba usuma position ethile empilweni yakho. Yes. So uma sekukhona umuntu wesifazane osengenile empilweni yakho, which means abantu baku position efanayo but une disadvantage kunowaziyo kunongazi. Yabo? So ngifuna ukuxoxisa kahle ukuthi abantu mebe nomaqondana kusho ukuthi bashadile nomaqondana masebelobolile. Unomaqondana ngoba umbeke in a certain position. But umaqondana unamanga ungamtshela ukuthi sekukhona intombi oyitholile eyazi ngaye. Yabo? So now umaqondana urelaxile, unokuvuka egqoke iskipa seANC, lembongolo ivuka igqoke emalanjarey, unokuphekela kahle, unokumasaja amahlombe, unokunwa ikhanda, unokwenza zonke izinto umaqondana kangasazenzi ngoba umaqondana uyitshela ukuthi akekho competition, akekho umuntu wenza kahle wena usilokhu uhlehla kancane usuya komunye umuntu wesifazane kanje usulahla omunye umuntu wesifazane obe right ngenxa zokuthi usumqhathanisa nomuntu owazi ukuthi competition lo akazi ukuthi competition. Uma kukhona umtshela amtshele nalo, uma lo ungamtsheli it's fine, it's because abafuni bazana. So angabikho kube khona umtshela ngomunye ungamtshelele ngomunye. Akukhona ukuthi lo ongamtshelile ingoba ungekho serious naye ngenxa ukuthi uzama ukuprotecta loya ongazi ukuthi kunempi ezayo. So mawutshela lo nalomtshela. Siye kuba uthothi. Yes, mawutshela lo mtshela. So to a point ukuthi uma lo mbona ukuthi right, mtshela ukuthi nginomama mina. Mase sithi umama lotsholiwe. Nginomama mina. Njoba nginomama ngimisele nawe ukulobola. Ungavuma ungene esithenjeni. Methi lo ibambe kanjalo uyakumama mama sengithole umuntu ngicabanga ukuthi mhlawumbe kumele ngene esithenjeni, even though lenkulumo ngikhuluma ingawo nomgudu right okufaka nesithenjeni nokungena esithenjeni. Uyahamba uyobikela lo senginomuntu wesifazane engifisa ukuthi angene esithenjeni, uyamcela lo mayivume bahlanganisa. So mayishana ngomuthi noma uba prepared ngomuthi wakhe nalo musha ziyaqhuthulana ngomuthi. So alikho iqiniso eliphelele lokuthi ungatshelwa yedwa umunye ungamtsheli because bonke badila nendoda yodwa. Awuyiphenduleke manje lento, mina ngiyathanda ukuthi indaba ifike bengasesayidini lo muntu wesifazane iphinde ibuyele manje esayidini lomuntu wesilisa. So uyiside wena with the aim yokuthi ufuna ukuya le phezulu.
So are you advising the one oyiside kuyena ukuthi ahambe otshendoda ukuthi senginomnako? No, mina iqiniso mfethu uma kwenzekile ngayishela intombi kuyenza ukuthi ushela intombi ifica ukuthi nomuntu kodwa umuntu wawe uyambona ukuthi udlala kancane. Udlala kancane yeah. Udlala amadayisi too much. And wena lo muntu osifazane khona into oyibonayo kuyena. Ungakufihli lokho kulo muntu osifazane futhi ungakusabi ukunyundela leyo ndoda yakhe. Yabo uyinyundele ngezinto oyibonayo ukuthi ziyashoda lo muntu osifazane umfisa empilweni yakho. Wena uveza amava akho ngaze kuthiwa mhlawumbe ungawenza ukuthi uwenze impilo yakhe ibe ngcono nokuthi ufuna ukumbeka iposition if uyimisela ngalo muntu osifazane. But ekubeni kwakho iside akucala ukuthi wena uyiside ngoba uyimisela ngokuhlala esidini noma ufuna ukwenza into ibe serious nayo. Ngicabanga ukuthi to be honest kulula if umjida oyiside as opposed to into bangane. Angifuni vele mina ukuba iside. Angifuni ukuba iside. No angithi uziphela boyiside usheshe udlule kuleyo position awuhlali. Mawufika umjida eyibhayizela uyasebenza wena umkhiphi. Ungene la phambili. Kodwa ngiyamprefer umuntu osifazane uthi mina mangizongena kuyena. Iside alale ngakusasa. Ashashala adambe nje kusasa athi ngikoma iside ngizokuthiwa iside sekuyabheda yabo angahlali 3 months or 4 months kukhona umuntu wesilisa othandana nami ngithandana naye because which means capable kulento ngayenza na kumina yabo so at the same time ngiyafisa ukukholwa enkulumeni ekutheni umuntu wesifazane wakukhipha wakufaka ukuthi kuphume enye indoda nawe ngakwenza lokho kwena ngiyafisa ukukholwa kuleyo nkulumo leyo kodwa futhi nginento ukuthi thina singamajida siyabhayiza kakhulu masana nabantu besifazane kuyenzeka ufica ukuthi umuntu wesifazane ngempela lo mjidi bembhayizisa and wasebona wena ugrand wasekufaka yabo and mhlawumbe bese bezama isikhathi esithi izinto singahlangani but that's another topic for another day. Enye into ibuyela kulela point lakho lekade sikhuluma ngeqaleni ukuthi kuyenzeka nje evela afika kubone userious ngalendlela yokuthi uyabona ukuthi mengiveza loya enze lento yokumala ngakusasa ngaphela ukuthi ebonta ngeke isangidlula le ndoda le avela ale ndoda qhubeke nawo so basically izinto ezenziwa abesifazane futhi mina ngiyamqoma noma ngiyamnqamela umuntu osifazane ozongitshela ukuthi unendoda before ngiqoma kunomuntu osifazane ovala umlomo mase yangiqoma angisho ukuthi ku right noma wrong but mina ngithi ngiyamncamela ungitshelile ngazi ukuthi kube nesoka walala leli soka sekube yimina ongenayo then umuntu osifazane ongiqomile wathula akangasho ukuthi unesoka ngibone nje ngezenzo lethu ukuthi hayibo ezomfana ngafike khona impilweni nalo cherry lo sishase thwa mala sengifikile and then ngaleyo ndlela leyo which means bayakwazi ukumushela abanye abafana engasho ukuthi unendoda yabo so nawe umuyishela intombi yakho umuyishela intombi inendoda yangatshethe nendoda which means maningi amathuba ukuthi idlala ngawe babukeli bethu emakhaya sothanda ukuvalelisa kakhulu inkosi nibusise siphinde futhi sihlangane ngesabatha noma ngesonto elizayo mbele lapho lokugcina bafethu siyabonga kakhulu sisayiphusha nje lento into ebalekile chofa lapha phansi subscribe elibovu ucindezele nje ulike uview and then iyona into ezophusha i-channel yephezulu and then also futhi kuma comments asikhulisayo right futhi nawo nokuxeka futhi kuyasenza mhlawumbe sibone ukuthi hayi kumele simove kule direction nama topics mhlawumbe nifisa siwakhave in the future nakhona ngiyacela ukuthi ngabhala phansi yes inkosi Mbusi sinebe right insale kahle.